Sanibonani emsebenzini isitolo. Ngomhla ka-27 June ngo-2023 ngabhala udaba ngalomfundisi lo. Umfundisi uMyaka lo umfundisi uMyaka walapha enseleni eRichards Bay. Umfundisi uMyaka wehlelwa isimanga wadutshulwa ngomhla ka-27 June 2023. Lo ngaqala ukubhala ngalolu daba lalisanda kwenzeka ngomhla ka-23 June. Kwaba udaba njengelilandelayo ke kwaze kwaba sekugcineni. Nasenkantolo bengiya la belithethelwa khona. Ke bengingayi njalo phela ngoba udaba liyadonsa njengoba khanele phela manje nje. Umfundisi uMyaka wadutshulwa ngomhla ka-27 April, mhla ka-27 June ngo-2023 ese-pulpit, wayese-pulpit eShumayela. Kwangena insizwa phambi kwebandla. Angiqali ukukhuluma ngalolu daba, but nje ngizoninika i-update ukuthi selihambe lwafikaphi. Phakathi ngikhuluma nangosizi lomuntu ophatha isibhamu kulona, futhi ngikhuluma nangomuntu ophenduka, noma ngikhuluma nangofakazi wenkantolo ukuthi kuyini ukuba ufakazi wenkantolo. Umfundisi uMyaka wadutshulwa esebandleni esesontweni eShumayela kwakuLwesibili mhla ka-27 June. Wathi eShumayela nje esepulpit ligcwele ibandla lakhe lapha enseleni. Kwangena insizwa enye yama ngasemnyango, enye yama ngapha ngasekhoneni, enye yama lapha eduze kwezindlu, kusho ukuthi igade nje uzosondela. Kwase kuthi eyodwa insizwa yangena yafika yamdubula umfundisi uMyaka phambi kwebandla, bamshaba umqongotha ngoyabo lwey'nhlamvu, zaphuma iy'nsizwa zabaleka zahamba. Ke mawusuke ungena esontweni, isonto iyona is the most defenseless area ongayicabanga, ngoba esontweni vele ayikho into abantu abangavika ngama kuthiwa uzokwenza something khona. Akekho abaphethe ekhala, baphethe lutho, and they can do nothing. Bamdubula kuMyaka shonela khona lapho. Umfundisi uMyaka ke lapha yangakubo enseleni eRichards Bay ubephinde abe yikhansela le-ACDP. Ubeyikhansela, ubebathanda abantu, benamaproject amaningi awenzayo esiza abantu, ubondla abantu, ebenzela ikakhulukazi nje ukudla imindeni eminingi yangapha enseleni ko-Richards Bay. Umfundisi uMyaka ubeyondla every month. Lo mfundisi lo every month ubeyondla. So kwathi mase kutholakala kwathi esedubulekile uMyaka, abantu abaningi basebethi kodwa Nkosi yami umfundisi sengaze bulawe ngenxa yepolitiki. Abantu beyitshela ukuthi ubulawe ngenxa yepolitiki. Ngeke ngilikhulume lonke lolu daba, kodwa ngoba ngake ngalikhuluma niyalwazi na Facebook, ngike ngabhala ngalo. Kuthe uma esanda kudutshula umfundisi uMyaka, anamaphoyisa ashayisana wodwa, amaphoyisa ezama ukuthola ukuthi umfundisi uMyaka yini yenza ukuthi adutshulwe. Mhlawumbe ipolitiki, or uyazi nawe makusanda kwenzeka i-investigation isanda qala uthola ukuthi ayikakabi umphumela, akakatholakala ukuthi ubani abenza icala. So kwathi nje emva kwesikhashana umfundisi uMyaka eshonile. Ayikaze iphele futhi inyanga bangikhumbula kahle. Kwathi emva kwesikhashana umfundisi uMyaka eshonile, kwavela ukuthi ngobani abadubula uMyaka. Kwavela amaphoyisa abopha abafana balapha eMatshana, khona empangeni lapha ngakungelezani, khona indawo kuthiwa iseMatshana, esigodini saseDondolo. Abopha labo bafana amaphoyisa, abopha
insizwa okuthiwa Eugene Khumalo abopha enye insizwa kwaMabuyakhulu asezobopha okwase kuzothi enye insizwa ekuthiwa uyakwamcineka ngiyalikhohle igama layo uyani noma usiyanda kodwa yakamcineka khona eMatshana zithema lensizwa le yakwamcineka awabange sayibopha amaphoyisa ngoba abese yayisifunwa iNIU yona kwathi nje umya kade eshone ngoJune kwathi ngoAugust iNIU yayithola iginqa phansi lapha eRichards Bay lensizwa kaMcineka kwagcina ke kuboshwe lezi insizwe ezo2 uEugene Khumalo wakhona eMatshana no nalensizwa leya kwaMabuya angathi uMthokozisi Mabuyakhulu. So emva kwalapho emva kokuboshwa lezi insizwa kwabe sekuboshwa omnye ubaba okuthiwa wakwaNxumalo Sipho Nxumalo waboshwa lo baba lo wakwaNxumalo owumfundisi naye uyazwana futhi nobaba uMyaka nomfundisi uMyaka bayazwana futhi lo baba okuthiwa uSipho Nxumalo naye wakhona ngapha eMatshana kwathi uma kusanda kudutshula uMyaka lo baba wasuka kubo seyifikile indaba zokuthi uMyaka usedutshuliwe wasuka kubo lo baba ukuthiwa uSipho Nxumalo wagijima ngemoto waze wofika kubo kaMyaka wamfica uMyaka edindilezilelele endlini yesonto wafike wakhala nalo baba wakhala isililo njengabanye kanti uphenyo luzothi malahamba lahambe lumveze lo baba ukuthi naye uinvolved ebantu ababulala umfundisi uMyaka. Into eyenzeka ke umfundisi uMyaka ukuze edutshulwe umfundisi uMyaka wadutshulwa zinkabi ayikhokhela yena umfundisi uMyaka ngemali yakhe imali eyakhokhela izinkabi ezadubula umfundisi uMyaka yakhishwa uye umfundisi uMyaka ngokuba nenhliziyo enhle umfundisi uMyaka wakhipha imali kanti izokhokhela izinkabi ezobulala yena. Umfundisi uMyaka wayefuna indawo yokwakha noma umuzi ngapha eMatshana efuna ukwakha eMatshana kusho ukuthi esefuna ukwakha omunye umuzi ngoba unomuzi enseleni esefuna ukwakha omunye umuzi ngapha eMatshana emakhaya ngathi wayefuna indawo yasemakhaya kusho ukuthi ke ngokuzwa abantu uyabona umuntu mayefuna indawo uyayibekisa angifuna indawo yokwakha bakithi yazi ngifuna noma umuzi nje odayisayo wasemakhaya niyazi imizi yasemakhaya nje ihlezi thothi khona abantu abasukayo yabo khona inxiwa nani so wabekisa kwase kuvela omunye usisi wayesebenza lapha eclinic yasenseleni niyayazi iclinic yasenseleni wayesebenza eclinic lo sisi ukuthu noNhlanhla wakalithuli kwavela lo sisi wathi kumfundisi uMyaka awu umfundisi yazi ngiyeza ukuthiwa ufuna indawo ikhona indawo ukhona umuzi odayisayo wakithi siyasuka thina lapha ekhaya sesiyokwakha ngapha eMhlanga eNgwelezane khona indawo kuthiwa isemhlanga lapha ngaseNgwelezane empangeni ebesethi umfundisi uMyaka awu ngingajabula ngayithanda lo ndawo waze wahamba uMyaka nabafana bakhe umfundisi uMyaka waze wahamba ufuku wayibona le ndawo umuzi nje imizi yasemakhaya wathi umfundisi uMyaka awu ngiyawuthanda ngizowuthenga but ngizoyibhidliza zonke lezi zindlu ngizokwakha ngizoqala phansi ngakhe ngoba wayifuna nje indawo yena yathi intombazane kayike 80,000 ngoba thina siyasuka sesiyokwakha sesakhile vele sekushoda nje ukuthi siqoqe into ezincane la ekhaya sihambe sesakhile vele eMhlanga eNgwelezane kusho ukuthi umfundisi uMyaka ngenxa ukuthi emakhaya nawe uyazi ukuthi akekho umuntu ongakwenzela ubugebengu emakhaya nje wanganaka yathi le ntombazane 80,000 lo muzi wayezithi umfundisi uMyaka no ngingayikhokha mina yonke le mali ngoba manje ngoba ngifuna ukwakha
ngifuna ukuqala kwamanje ukwakha, ngifuna mangahle nje sivumelane ngikhokhele imali kusasa ngalethe contract mina ezokwakha labafana bazokwakha. So uyayisithi intombazana hayi mhlambe qala ukhipha i-deposit, iyayisebenza, bayazi abasebenza eklinikhi eKtenseleni, uNonhlanhla kwaLuthuli lo ntombazana eyakhona eMatshana. Usethi-ke umfundisi uMyaka hayi ithi le ntombazana ayikhipha i-deposit, nangempela umfundisi uMyaka awukhipha u40,000 awusendele le ntombazane-ke. Hayi-ke umfundisi uMyaka mayise usendele le ntombazane u40,000 kuhamba insukwana athengeke izinto, umfundisi uMyaka ama-truck azodeliver la kulomuzi, ngoba wathi umfundisi uMyaka ufuna ukuthi abafana laba bakhayo inkontrakt le yakhayo iqala imakhela uRondo noma iflat inyana nje khona kula ekhaya elizoshesha, ebese yena ehlala kuleli flat, bethi bakha laba bakhayo ebe naye ekhona ehlala la, ethi noma ehamba kodwa ebuye ezolala la. So wayefuna ukuthi ukwakha kuqhubeke ekhona, wathenga nofefe umfundisi uMyaka, wabiywa lo muzi kwaba negate likhiwe, kodwa ukhiye wawunikeza intombazane le ngoba abakaphumi phela yona ngokusho kwayo, ayikaphumi official ngoba intombazane le yayilokhu ithi, yathi le ntombazane hayi uma sesihamba la ekhaya sesikudedela mfundisi, sizokwenza umsebenzi wokubika ukuthi hayi sesiyaphuma siyahamba siya emzini lesi esesiwakhile. Hayi-ke intombazane athenge kuMyaka, athenge beza abafana bezoqala bedilize ezinye izindlu la omakhelwane abazi ukuthi lo muzi usuthengiwe, bona bayitshela ukuthi intombazane le renovate yonke lento, nabafana abakhayo laba itshela omakhelwane bayitshela ukuthi le Matshana bayitshela ukuthi intombazane kusho ukuthi yiyo le ethenga lezi zinto. Letha namathenk amazi uMyaka baqala abafana bakha, bathe sebeqhubeka nokwakha, sebebiyile sebexova, yabona kwenziwa yazi makwakhiwa. So usethi uMyaka-ke hayi asiqala iprocess yokuthi silokhuze sitshela induna, uyabona izinto zasemakhaya sibike enduneni, kuhanjwe kuyonkosini kuyoshintshwa nezincwadi and all of that. Bese le ntombazane idezi lokhu mayithi uMyaka asilokhuze asiye enduneni noma enkosini, uyabo ekhanseleni lezo zinto kanjalo, ebese kuthi makufanele bebonana uMyaka nale ntombazane, ebese lokhu ithi intombazane ithi uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyafika uMyaka khona kulo muzi ufica ukhiwe uhambe nawo le ntombazane, imfonela ithi hayi induna ithi asibonana ngoLwesihlanu, lushaya uLwesihlanu, ethi uyafika uMyaka ithi le ntombazane hayi induna angikho mina ngiseThekwini kodwa ngiyabuya, bengicela ukuthi sibonane ngoLwesihlanu oluzayo. Yabo ilokhu yale intombazane, kusho ukuthi umfundisi enganakiki, eyitshene nje ukuthi hayi ibhizi yentombazane. Athenge yonke into uMyaka manje, athenge yonke into, kusho ukuthi kuthe intombazane siyibona ukuthi hayi khona lo mfundisi phela manje ufuna ukuzongena kulo muzi and ukwakha kuyaqhubeka. Umfundisi uMyaka ufuna ukuzongena kulo muzi manje, lento engikhuluma ngayo yalapha eMatshana, eMatshana khona isigodi sasoDondolo, eMabhuyeni nezinye nje. So ithe siyibona intombazane ukuthi hayi man, yazi lo mfundisi lo manje ufuna ukuzongena la, and lo muzi kanti le ntombazane njengoba idayisa lo muzi, awudayisa umuzi ukhona umama wakhona khona ubaba wakhona ukuthi bahlala eThekwini nje bafika ngamaholide, iyona ekhona ekhaya, inobaba wayo inomama wayo, hlala eThekwini, abazali umndeni nje wonke uphelele, ukuthi iyona esele ekhaya ngoba isebenza eduze neklinikhi la eNseleni, akho mzi odayisayo. Bese ibona intombazane ukuthi siyazi phela manje ngigaxele ngoba lo 40,000 isiyawudla. Umfundisi uMyaka ufuna ukuqedela ukukhokha, ufuna ukuqedela ukukhokha ebese engene ezohlala kulomuzi.
ebese intombazane ixoxela omunye ubaba eyayijola naye lo baba umfundisi uyazana nomfundisi umyaka lo baba ukuthiwa uSipho Nxuma owakhona kwaMatshana owakhona eMatshana ubaba nje ukhulile ongangaye umfundisi ungaka naye lo baba futhi ngathi mdala lo baba lo ukunomfundisi ixoxela ke lo baba ijola naye le ntombazana lo baba umfundisi ijola naye labafundisi banamhlanje ingakho nje mina ngeke ngithi mangikhuluma nani ngithi ufuna baqaphela abafundisi ngiyazi ukuthi nizothi hayi mina wami umfundi bonke nje abafundisi baqapheleni ngiyazi ukuthi mangisho kanje uzothona hayi ngeke mina wami umfundi mqaphele naye lo wakho umthembayo mqaphele umfundisi nje kufanele baqaphele ngoba abafundisi bakulezi insuku izinto abazenzayo ayizikushiya ukhathele udaba le ntombazane isixoxela lo baba lo wakanxumalo umfundisi ithi yazi phela la sithandwa sami kunenkinga lana ngakhuluma nobaba umyaka kanje ngamshaya ngithi ngidayisa umuzi kanje kade yakhomze ngudayisa manje wazongikhokhela imali u40,000 le mali sengiyidlile manje usefuna ukuqedela phela ukukhokha ebese ngiphuma angazi ukuthi sengizokwenza njani evele ithi lo baba funa abantu abazomdubula ngoba ayikho phela into ozoyenza kusho ukuthi beplane lo baba wanxumalo wakhona eMatshana uplana nawo le ntombazana ukuthi akavayile ubulala umfundisi umyaka awucabange nje ubulala umfundisi umyaka umuntu wayesiza abantu ngale yandlela futhi lo muntu umfundisi umyaka noma bekuthiwa wamtshela ukuthi mfundisi mina akukho mzodayisayo le mali yakho sengayidla umfundisi umyaka wayengeke akwenze lutho ngoba unemali yakhe wayengeke nje akwenze lutho ngalo ya 40,000 wayezofuna phela ngoba imali kodwa wayengeke yena azacabanga ukubulala sisi lo sisi ke eplane nale ndoda yakhe Sipho Nxumalo ukuthi hayi akabulawa umyaka iyasuka le ndoda lo baba lo uya kulabafana bendawo eMatshana abayibiza ngamadlagusha lapha eMatshana khona abafana abayibiza ngamadlagusha abafana abazigebengu kakhulu bafana bashaya isibhamu baphatha ibhamu bafana nalabafana basenando okuthiwa iWest bona ke labaseMatshana bayibiza ngamadlagusha bakhona namanje asuke lo baba athuma indodana yakhe lo baba lo jolana le ntombazana lo baba wanxumalo athuma indodana yakhe ukuthi ayibize labafana lo baba uhlobene nabo labafana bangamadlagusha uhlobene nabo njoba ngeke ngichaze nje ukuthi umuntu mayisuka efuna inkabi ezosoconga omunye umuntu kufana noma ufike endaweni ufuna abafana abadlala ibhola mawubuza nje endaweni ukuthi yazi ngifuna abafana abadlala ibhola la ngifuna ukubaxhasa ukhona oyedwa ozovela ongalazi ibhola uzothi hayi umuntu ongakusiza ngaleyo nto sibanibani hamba kuyena uzoba kuzokutshela abafana bakwazi ukudlala nala ufuna inkabi ke kuba njalo mawubakhuluma ukuthi ufuna inkabi ukhona oyedwa ovelayo uzothi hayi mawufuni abantu abazi inkabi awuxhumane nawuthinta ubani engakusiza ezintweni ekanjalo naye ke lo baba wakwanxumalo bathi mase behlanganisile udaba nentombi yakhe ukuthi hayi umfundisi umyaka akavela bulawa wayese efuna lo baba wafuna inkabi waya kulabafana abayibiza ngamadlagusha wathatha wabiza lo mfana okuthiwa uEugene Nxumalo nalo akamcineka nalo kuthiwa wakamabuya khulu wathi bafana bami khona umsebenzi kufanele niwenze kufanele kunomuntu ofune nomnquma kanje bevumile abafana so uma sebevumile abafana ebese lo baba naye lo sisi lo angithi imali yokukhokhela inkaba banayo bevele bethi kumyaka kumfundisi umyaka mfundisi kusho ke le ntombazana lo baba lo wanxumalo othandana nale ntombazana useyitshela le ntombazana ukuthi hayi hamba uye kumfundisi umyaka
ufike ufunele imali esele lo 40,000 osele uzokunika ahambe nangempela le ntombazane imfonele umfundisi, cha mfundisi umyaka ngibona ukuthi ngoba nakho usuqalile nokwakha nayo yonke into salo su transfer le mali esele u40,000 ukuze ngikwazi ukuthi senze umsebenzi nathi la ekhaya wokuthi sivele siphume kulo ngeviki elizayo senze umsebenzi siphume sikushiye ngendlela eright la ekhaya sibike yonke into. Nangempela umfundisi umyaka ayithumela imali kodwa waqale wangathi uyacomplain umyaka, ngiyakhumbula ukuthi waqale wangathi uyacomplain ukuthi ngokuthumela le mali lesele ngenxa yokuthi intombazane sikuyathi umdididisa yabo, kufanele kubonane nenduna kwenziwe yonke leyo nto, intombazane sikuyathi umdonsisa. Wathi ukucomplain umyaka before afake le mali, yathi intombazane ayikhululeka uma ufaka imali wena sizokwenza umsebenzi thina siyahamba. Nangempela umfundisi umyaka ayitransfer imali kule ntombazane. Kusho ukuthi sekufanele enze njani umyaka, sefanele alindele le ntombazane ukuthi benze lo msebenzi lowo wokuphuma ekhaya, beshise nempepho begaye benze yonke into bese beyaphuma. Bayiqeda nje ukuyitransfer umyaka imali ithatha intombazane benalo sipho lo baba lo akanxumalo, beyithathe le mali benikeze labafana laba abasematshana. Labafana bevele ngenxa yokuthi umfundisi umyaka uhlala ebhizi, nike nithi niya emakhaya ningamfici ubhizi nabantu nje uyasebenza kakhulu, bevele bethi haya somthola makuyinkonzo. Behambe kuyinkonzo kwakumhla ka27 June kuLwesibili, bafike bangena esontweni ke bamdubula umfundisi umyaka labo bafana. So ke kuthe masenze uphenyo amaphoyisa athola ukuthi abafana badubule umyaka abasematshana, abacinga ke ababopha lokuthiwa wakwamcineka amthole Richards Bay ngoba icala lilaseliphethwe iPKTT. Lo amcineka washaywa iNIU eRichards Bay ngo-August. Amaphoyisa ke uphenyo lwawo aliholele ekuthenini umuntu omastermind kulento intombazane uNonhlanhla walithuli lebisebenza ekliniki kanye nendoda yayo umfundisi indoda yayo uSipho Nxumalo. Yiyo le ndoda eyathi mayesebule umyaka kungena ucingo kuyona ukuthi awumfundisi umyaka useshonile, yasuka kubo yagijima yazafika kwamyaka yafika yakhala naye imfice edindilizile kade ikhala nje yazi yona. Amaphoyisa akabe secinga intombazane, ayithola intombazane isibhace koyedwa kulabafana babakha abaqashwa umyaka, labafana becontract ababeqashwa umyaka ababakha kubo le ntombazane yayisijola noyedwa wabo leyo ntombazane. Ayithola amaphoyisa isibhace kulomfa ingasangisho emsebenzini, ingasaphuma, ingasadli, ingaphumi. Ayithola amaphoyisa isizacile kwaku-August. Ayithola isizacile intombazane amaphoyisa ayithatha eseklinika ayibopha kodwa amaphoyisa ayibopha le ntombazane amaphoyisa ayesekliniki. Kwasho ukuthi yayisingasadli isikhathi eside ngoba ingasaphumi isisaba since nje kubule umyaka kushuthi ngoba phela umphefumulo womuntu uyasinda, umphefumulo womuntu. Le ntombazane yabhaca amaphoyisa engakazi ukuthi iyona ebulela umyaka, yavele yabhaca yangaphuma ngisho endlini yahla yonda. Ayithola amaphoyisa isiyondile, ayibopha bhala statement, ayibopha amaphoyisa. Yashona ke intombazane, yashona isikhulumile ukuthi hayi umuntu owangisiza mina ukuthola inkabi lo baba omfundisi bengijola naye wakwaNxumalo wasematshana. Aphuthuma amaphoyisa amcinga lo Sipho, yena lo Sipho lowo waze wabanjwa eMpumalanga la isebhace khona. Umfundisi naye wayesebhace eMpumalanga, abuya naye amaphoyisa ambopha. Kushuthi amaphoyisa abopha intombazane, abopha kahle kahle bawu5 abantu ebebe involved kuleli cala. Intombazane, ubaba uNxumalo lo ebijola naye umfundisi, ilezi insizwe zo3 zasematshana. Yashona intombazane,
yashona eyodwa kulezi insizwa zasematshana leyadutshulwa iNIU eRichards Bay. So ke lelo cala ke kuthe mase kuzo besanda kuboshwa nje lo mfundisi lo wavela waphenduka ufakazi wenkantolo uNxumalo waphenduka ufakazi wenkantolo wabopha labafana ke manje angithi makwenza amaphoyisa mayenza uphenyo enza investigation ebese bathola basolwa ayayefune iconcrete evidence ezokwazi ukubopha labantu enkantolo. So mayingekho ievidence elinka ngempela eprove beyond reasonable doubt enkantolo ukuthi labantu balenzile icala ayesebenzise section ban emthethweni ngizokhumbula ayethathe aye encenga amaphoyisa noma abaseshi ukuthi oyedwa aphenduke ufakazi wenkantolo ukuze abopha abantu bese yena engaboshwa. Uma kufakazi wenkantolo ngangachaza phambili uma ufakazi wenkantolo likhuluma lokho iqiniso ngoba uma ungalikhulumi lokho iqiniso uthi usuqedile ukuchaza enkantolo bese inkantolo siyabonga ngokuthi usisizile sa waphendula ufakazi wenkantolo kodwa ke nawe ngenxa ukuthi awulichazanga lokho iqiniso sizokushaya ngosozo encane. Enkantolo ke mawufakazi wenkantolo ikubona ngani inkantolo ukuthi iqiniso awulikhulumi ngesikhathi uchaza ukuthi icala lenzeka kanjani uthi usibani wenza ukuthi usibani wenza ukuthi usibani wenza ukuthi usibani wayephethe isibhamu usibani wavula eminyango wafuka wadubula bese wena ungayibali ukuthi wenzani wena iyathula nje inkantolo ekubuka emehlweni uchaza uma ungachazanga wena ukuthi wenzani wena futhi kuyezwakala phela noma uchaza into engamanga omunye umuntu abanye abantu baye bethi mabengofakazi benkantolo bagaxelisa ukuthi ethi mechaza umuntu besethi mina ngathi ngaphika mina ngathi asingakwenza ukuthi kancancane nje hayi mina ngathi asingakwenza ukuthi kodwa bona baqhubeka bakwenza ngenkani hayi mina ngathi iyabuka nje inkantolo lo uqamba manga uzama ukuyikhipha kanti ufakazi wenkantolo uzuchaze nawe ukuthi wena wadlala yiphi indima ecaleni ngoba ngeke ikubophe inkantolo noma bekuthiwa wadlala indima enkulu kodwa uma usuphenduka ufakazi wenkantolo inkantolo iyakulokhuza iyakhipha uma sigweba abantu kodwa futhi ukuba ufakazi wenkantolo awubi ufakazi wenkantolo ngoba icala selivele seligweba usubona ukuthi seliyabheda vele ufuna ube ufakazi wenkantolo ubufakazi obusha buqhamuke nawe emaphoyiseni kwi-investigating team kubasesha abasuke bephethe icala ufuna kube uwe oqhamuka nobufakazi obusha. So ke lensizwa kaNxumalo ke yaphenduka ufakazi wenkantolo ke yabopha labafana bangomzala noma bazalwa ngomzala bayo lensizwa labafana basematshana laba bayibiza ngamadlagusha bagwetshiwe ke icala liphelile ke ngomsombuluko ngithi bekulesibili kuleli viki liphelile ke icala bagwetshiwe labafana ababili bagwetshwa life sentence ngokubulala umfundisi uMyaka begwetshwa lapha enkantolo yaseNgwelezane icala leli bese liphethwe iPKTT alithatha alise regional court yadayi ngoba ama high court abuye bebhizi alishove regional court eNgwelezane bagwetshiwe labafana bagwetshwa life sentence no 10 years wesibhamu singekho emthethweni and nenhlamvu o 2 years bani kodwa nje bagwetshwa life sentence. Weli ke umuntu mayegwetshwa life uma esigwebe emacaleni akho kunecala lokubulala icala lokubhamu singekho emthethweni nani thothi uzogwetshwa life no 10 years no 5 years no 3 years weinhlava engekho mawugwetshwe life akusenandaba konke lokho okunye ongamacala ongaphansi ngoba vele isigwebo sakho salawo macala sizophela usadonsa wona life. So ke bagwetshiwe labafana basejele nje basikhuluma. Ngiyakhumbula ukuthi omunye walabafana kuthiwa uEugene wabhala ngesikhathi kudutshulwa iNIU idubula lo mfana lo kaMcineka
abafana abancane laba ngikhuluma ngabo. Wabhala lo mfana kuFacebook wathi awuhamba kahle Dlagusha, wathi awu indlela ubuthobeke ngayo sizokukhumbula Dlagusha, angazi uMakhotha ayifuthe emthakazela embonga, angazi ukuthi uMakhotha ayifuthe abanye bayifutha ngebhamu, angazi uMagiya ngevolovolo kanjani, ebonga lo ethi hamba kahle sokukhumbula ufungenacala. Angithi yezwa nje ukuthi lo muntu izibongo zakhe uMagiya ngevolovolo, abanye begiya ngazi ngani, noma begiya ngamasende yini, noma begiya ngani, uMakhotha ayifuthe ngesibhamu, kusho ukuthi bathi uMakhotha inquza ayifuthe ngesibhamu, angazi kanjani. Yonke leyo nto bayisho ngoba benza ubugebengu. Kunentombazane eyakuyadlwengulwa lapha eMatshana Sports Ground, yasiyabulawa, idlwengulwa yibo labafana bamaDlagusha. Lelo cala labazigeja labafana baliphosela komunye umfana wagcina kugwetshwa yena yedwa, basinda laba bamaDlagusha. So ingakho ke beyibiza ngoMakhotha inquza beyifuthe ngesibhamu, ngazi kanjani. Baseleka abanye abazoqhubeka nawo lo msebenzi wobudlagusha khona lapha eMatshana. Siyabakhuza abafana abanjalo, ayibuyiseli impilo abayiphilayo bona ngokwabo, ngemiqondo yabo imfishane, bacabanga ukuthi baphila impilo yokuba zikhokho, yokuba angazi yini, ngemiqondo yabo imfishane, bacabanga ukuthi right le yampilo imnandi kubona. Nabazali babo kufanele bebakhuze labafana ngoba esikhathini samanje amaphoyisa wasabopha abulala kuphela. So i-life span yomuntu ophatha isibhamu is very short. It's very short. Injabulo yakhona ibancane bamfishane bangaka. Yini usizi lomuntu ophatha isibhamu? Umuntu uphethe isibhamu, angithi abanye abafana abakhulayo abancane babebuka le genge yamadlagusha ihamba ingamabhoze emphakathini, bayahawukela le yampilo. Kanti akuyona impilo leya. Nitshela izingane zenu akuyona impilo yokubona umuntu ephethe isibhamu. Njengoba nguDisemba nje namanje ngisakhuluma lokho ukuthi uma nibona insizwa ifikile iphuma eGoli ziphethe ibhamu ziyifakelela, akunandaba noma ngabe unezitha noma unazo. Kodwa uma ubona noma besemthethweni, muyinsizwa nje ubona uphethe isibhamu, ubokwazi ukuthi uphethe usizi wena, uqobo uyusizi wena, awuyona insizwa, uyusizi nje wena. Welike abanye mangikhuluma kanjalo bayebethi hayi manje mfowethu bekhulu uyadlala ngoba sizoyivikela ngane emakhaya. Nizoyivikela kubani uma nonke ningayeke ukuphatha ibhamu? Nizoyivikela kubani ngoba mina ngikhuluma nalabo abantu nithi ngifuna ukuyivela kubona, abayeke ukuphatha ibhamu ukuze nani ningayiphathi. So ke libagwebile ke labafana, lamkhipha ngaphandle ubaba uNxumalo umfundisi lo kuyena walanda inkabi ehlangene nentombazana, lamkhipha ngaphandle ngenxa ukuthi ubufakazi wenkantolo ukhona nje. Ngizwile nanokuthi indodana yakhe lo baba le akayithuma ukuthi iyobiza abafana bamadlagusha yayingazi lutho ke yona, yayithunywe uyise nje, ngazi ukuthi umndeni uhlukene phakathi. Wadi nokuthi lo mfana ozalwa yilesi lo baba lo wayehlangene nentombazana uthi kanti baba ngithuma ukuthi ngiyobiza abantu nje, ubiza abantu abazohamba beyobulala. Ngazi ukuthi njengoba lo baba engasaboshwanga nje sesekhishiwe ke indodana yakhe ayizwene naye ngenxa ukuthi wenza isihluku. Lapha nje eMatshana abantu bazi bayitshena ukuthi kwayona indodana ihlangene nobaba wayo, kanti indodana ayazi lutho indodana yalo baba, yona yayihamba nje beyithunywa ubaba wakhe. So ke lolu daba ke bengithi angilichaze ngoba selifikele emaphethelweni. Nomunye osacabanga ukuthenga inkabi eyobulala kufanele azi ukuthi siphethwe yini. Kufanele wazi nje ukuthi siphethwe yini ngoba uma uyothenga umuntu ukuthi abulala abantu, ubokwazi ukuthi leyo nto izohamba ibuye. Uyazi ukuthi uma ukwabulala umuntu, wabulala umuntu wafihlwa ukuthi wena ubulela umuntu, iyakudla leyo nto uwedwa, iyakudla leyo nto uwedwa. Cabanga nje ubulala umuntu ongangumfundisi uMiyaka nosizo olungaka emphakathini ngenxa ka 40,000. Into umfundisi uMiyaka obungathi umtshela ukuthi mfundisi anginawo leyo mali ukuthi ngikukhokhele, wayezo understand umfundisi uMiyaka. Mhlawumbe wayezokwenza neplan
yokuthi at least uyikhokhe kancane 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 leyo mali iziphelele. Kodwa intombazane yakhetha ukumbulala, akekho namhlanje. Ilokho ebengifisa ukukudlulisa. Ngiyafisa ukuthi kulama holidays engathi ningayiphatha kahle. Niyeke nalento ukuthi manise ey'ndaweni zokuphuza zokujabula nihlanganisa injabulo yenu seniphethe ibhamu, senigolozela, senishova inkani ongayazi, senifuna ukulwa kancane. Ayisebenzi leyo nto, ayisebenzi leyo nto. Bafowethu siyabonga kakhulu.